Bathembisa into yamehlo kuMusic video abaculi ababili bodumo lwengoma okuyilokhu bayikhipha eshisa ikhotha. Buko lesilethu uthembisa sakubingelela ungakhohlwa uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti njengamanje sikwephatheleke udaba ke oluthinta ke abaculi ababili okungumculi kaMaskandi Mthandeni Sk also known as iGcukamelisha Manqele kanye naye ke lapha ke umculi wepiano uMahwoo. Lokhu kulandela emveni kokuba ke benengoma abayihlanganyele abayenze ngokuyihlanganyela ethi gushi nokuyingoma ke yenza kahle kakhulu. Sikhuluma nje ihleleke lapha ku 6 million views on YouTube kanti ke inamasonto amane iphumile. Kanti ke iGcukamelisha liphinde ke lakhipha ke izindaba zokuthi ke njengamanje babhizi nokushutha umusic video kanti futhi ke uzoba sezingeni eliphezulu. Kanti ke liphinde ladedela ke amanye amavideo aqinisekisa inkulumo yawo kanye futhi ke nezithombe belokhu lifaka lishutha lisesitolo segushi. Sokhumbula ukuthi ugama lengoma lithi gushi so limali yesokisi Santini. Buko lesilethu TV nanke ezinye zamavideo siwachapha ezinkundleni zokuxhumana. Ungakhohlwa uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo.